azoqhubeka lokho ngamzama. uKhuzani ngamcela naye wathi hhayi uzoza but kusamele ngisebenze yabo. Hhayi nga-understand nami esho kanjalo bavele i-podcast uKhuzani i-artist elikhulu yabo elikhulu. Maybe uyabona ukuthi mayeza kwi-channel isencane kunayo yabo. Kumele ngisebenze kakhulu nami ngibe ne-audience yami mhlawumbe kungabe ngathi naye uza ne-audience yakhe naye funa ayibone iveli ye-channel. Angibanga nanxa futhi nalokho ikhona futhi wangigqugqumezela ukuthi ngiphushe kakhulu ukuze naye ezebona ukuthi hayi mfowami Manqele uyaphusha. Ngisamlindile na uKhuzani although khapha ngingaphathekanga khona kahle ukuthi uKhuzani mina ngakhuluma naye kwigcwalisa last year athi angisebenzi uzofika but lo nyaka hayi lo nyaka leli sonto leli nje lidlule ngiyambona kwi-podcast yabo enye ena 3000 subscribers yabo. Ngicabanga ukuthi mina that time ngimcela besiko 10,000 15,000 angazi. So angazi mhlawumbe mangaphinde ngimshayela ucingo or ngiphinde ngimbone useshintsha umqondoni, which is a good thing vele. Mina isifiso sami leso ukuthi abaculi bamaskandi ngisho i-channel ayibone inama subscribers awu-1000 mabemcela funeke umculo akangabuki ukuthi ama subscribers mangaki cause ukuya lapha nokuyidayisa. Ngiyathi umkhaya uSminoff baningi futhi abangicela nge-comment section washo nje wathi ufuna 5,000 for interview. Ngeke ngifihle lokho ya washo ukuthi mayeza la uzokwenza ama-views mina ngenzela imali yabo. But impossible hayi ukuthi impossible ngeke kwenzeke. Ivideo yakhe ngisho singashaya bani ngeke iyenze 5,000 kumaskandi. Iniche yamaskandi ayikhokhi. So nje lo 5,000 ngeke sibe even close. Yazi ngisho singenza close to 200,000 lo video ngeke iyenze leyo mali leyo. But ke na indlela abona ngathi ufuna 5,000 right yazi. uSigwebo afuna imali naye ngambuza ukuthi ufuna malini wangasho kodwa yena ufuna imali naye futhi uSigwebo. So yeah bangama artists bayasebenza phela. So angimangani mabethi bayasebenza kithi. Angazi noma yonke indaba ayifuna imali noma ingoba yimina. So bafethu emakhaya Perfect TV bonke ababukeli ngiyanimukela lapho. Ngibonga isikhathi senu bafethu. Asazani sihlezi sigcina la kuma podcast asagcina nje ukukhuluma nje. Bafethu angibonge nje bafethu ngesupport enikhombisa iPerfect TV usuku nosuku. Sikhombisa ukukhula ku Facebook, TikTok, YouTube. Siyabonga kakhulu bafethu. Sicela niqhubeke nisisupport futhi. Kuningi esikufisayo ukuthi sifuna ukunenzela khona esizokwenza futhi sizokhala nje kakhulu ningasabi bafethu. Bafethu ngithi nje angizonibriefa la ngiyazi mhlambe nokuyibuza okunye engingake ngikwazi ukuphendula kuma comment section like umuntu uzobuza ukuthi uphi umculo othize uphi umculo othize kwenzakalani yabo. Ngifuna nje straight to the point ngisho ukuthi usibanibani wathini ukuze nibone ukuthi akekho umculo mina nginenxa naye. Ngangamtshela umuntu kwi-comment section ethi ngixabana ngizondobani ngathi mina ngizomzondelana usibanibani uyacula angikwazi ukucula mina so why ngizozonda umculi. So namhlanje bafethu ngizonichazela ngiyazi baningi abafethu abahlezi becela abaculi abahlukahlukene
ngokuthi cela befike kwi-podcast. Like nje abantu abaningi bacela uMthandeni noKhuzani ukuthi sicela befike kwi-podcast. Yeah. uMthandeni ngakhuluma naye, qale ngoMthandeni ngakhuluma naye wathi usayi ngizoza mfethu sizohlela yabo. So uyawazi amadoda abhizi lawana vele isikhathi esincane mayithi uzohlela usuka naye ezobuka esikhathini sakhe ukuthi ngalesi suku lolume kanjani. So ngisamlindileke ngisazomzama futhi angimeli ukumzama, ngisazoqhubeka lokho ngimzama. uKhuzani ngamcela naye wathi hhayi uzoza but kusamele ngisebenze yabo. Hhayi nga-understand nami esho kanjalo ngoba vele i-podcast uKhuzani i-artist elikhulu yabo elikhulu. Maybe uyabona ukuthi mayeza kwi-channel isencane kunayo yabo, kumele ngisebenze kakhulu nami ngibe ne-audience yami mhlawumbe kungabe ngathi naye uza ne-audience yakhe naye funa ayibone iveli ye-channel. Angibanga nanxa futhi nalokho ikhona futhi wangigqugqumezela ukuthi ngiphushe kakhulu ukuze naye ezebona ukuthi hhayi mfowami Manqele uyaphusha. Ngisamlindile na uKhuzani, although khapha ngingaphathekanga khona kahle ukuthi uKhuzani mina ngakhuluma naye nini kwigcwaliso last year athi angisebenzi uzofika, but lo nyaka hhayi lo nyaka leli sonto leli nje elidlule ngiyambona kwi-podcast yabo enye ena-3,000 subscribers yabo. Ngicabanga ukuthi mina that time ngimcela besiko-10,000 15,000 angazi. So angazi mhlawumbe mangaphinde ngimshayele ucingo or ngiphinde ngimbone useshintsha umqondo, which is a good thing vele. Mina isifiso sami leso ukuthi abaculi bamaskandi ngisho i-channel ayibone inama-subscribers awu-1,000 mabemcela funeke umcula akangabuki ukuthi ama-subscribers mangaki, cause ukuya lapha nokuyidayisa. Ngiyathemba na uKhuzani akanankinga nathi i-Perfect TV per se yabo, ukuthi mhlawumbe usengaze ngezi kithi mhlawumbe ayikho into esingayibanga noKhuzani umculi sikhulumela iy'ndaba zamaskandi la, but ngicathi uzoza-ke. Another artist futhi eniyicelayo uMfani ila ndoda bafethu yazi mhlawumbe ufanele kungaqala ukukhuluma naye 2021 yeah nge-COVID 2021 2024 manje uthi uzoza bafethu isikhathi asikho. And kufanele ku-understand okunye bafethu, abantu abafana noMfani noDlubheka kube nobanje omunye abantu umculo abangasawuthandi abangabenefithanga lutho kunokuthi bebenefit umculo bahlukumezile. So mawumbizela izinto ey'kanjalo vele it's impossible ukuthi simthole bafethu, ngeke ngiqamba amanga. Akayithandi lento lena, akasafuni lutho ezomhlanganisa nomaskandi. But for nina ngizoqhubeka futhi ngizabalaze ngicathi uyozevuma. Ngibe nelinye artist uJive ngamcela abanganankinga futhi wayethi nje sohlela izinto zayingahlangani. Inamba engimfonela kuyo yayingasangeni, ngaze ngayithola kumqansa-ke ukhathi wade nibona umqansa ekhona la kwi-channel ngayithola lapho, bengamfonile ngifuna ukuqamba amanga lapho. Nginohlelo-ke la Jive noSicebi ubawo nje omunye ongakizi uSicebi noJive. Ngiyazi ngifuna ukwenza njani but abantu abangenankinga afana nabo Sicebi, abantu engakhuluma nabo abangenankinga balinde mina noma yinini, noma uthi ngiyamfonela futhi asiqondani ayikho ukuthi inhliziyo yami singanyela ngithi uSibanibani uyayitshena ngokuza kimi, cha ngiyabazi abantu abangenzela iqiniso. Umkhaya uSminoff baningi futhi abangicela nge-comment section washo nje wathi hayi ufuna 5,000 for interview, ngeke ngikufihle lokho. Washo ukuthi
mayeza la uzokwenza ama views mina ngenzela imali yabo. But impossible, hayi uthi impossible ngeke kwenzeke. Ivideo yakhe ngisho singashaya bani ngeke iyenze 5000 kumaskandi. Iniche yamaskandi ayikhokhi, so nje lo 5000 ngeke sibe even close. Yazi ngisho singenza close to 200,000 lo video ngeke iyenze leyo mali leyo. But ke na indlela abona ngawathi ufuna 5000. Ubaba uShobeni wathi naye ucela imali for interview because nathi siya benefita kuleyo nto. Into engenza kungabalandi, anginayo imali mina, angikhipha u5000 for umculi. Mina ngeke ngiyenze leyo nto leyo ngalokho nge-interview yakhe, shuthi ngenza iloss. Angijabulisi phela abantu la egcineni. Abanye abaculi sekuya futhi i-podcast bafethu. Ngicela nje ukusho lokhu kungananazi ukuthi yabona abaculi abadala laba esibalandayo. Buka mfethu, awukwazi ukuthi ucela u-part 2 we-interview kade uyibona iyenza u5000 5k views. Ayikho leyo nto leyo bafethu, ngihlezi nginitshela. Mina ngihlalela kwaHlabisa, kusuka kwaHlabisa ngize la eGoli kunama expense yabo. Ngihamba necrew yami, indawo leyo enibonayo asila siyabhuka everything, ama expense lawo. Uyabona lo 5k ngisuke ngiwenzile, bala i-view ya YouTube ithi 0.01 cent. That mean in 1k views mina ngento 200 rand. Buka mangishaya u5000 views futhi mina ngino 1000, futhi ngisuke ekhaya 1000 ngezeGoli. Niyabona iloss esiyenzayo. Ayi futhi akusiyo 1000, it's less than that. Ayiwenzi 1000 my wins. So bafethu, angikwazi ukwenza ivideo part 2 nibonile upart 1 ungenzanga kahle. Ivideo siyenza upart 2 bafethu, ngifuna nikwazi lokhu from namhlanje. Ivideo enama views from 10,000 kuyaphezulu. Iyona umuntu esingamphinda for upart 2. 10,000 kuyaphezulu. 2, abaculi abadala ngiyabathanda kakhulu, ngiyabahlonipha and ngiyafisa babuye bonke phambi kwamehlami. Into engeke siyenze engisengizoyinciphisa bafethu, abaculi labadala engisabalanda abawenza ama views bafethu. Anginasi sponsor bafethu yabo. Ngicela ngisebenzisa imali yami nami izingane zami egcineni. Ngeke ngithatheke abaculi asebadala like angifuni ukubeka ngamagama kwa ngathi ngiyabalulaza yabo. But nje ivideo umbone umuntu uthi unolwazi mfethu ujule kanjani, but uthi uyabheka ama views yasabisa ama views. So bafethu nani fanele nibe fair lapho. Ubuka ivideo mfethu ukuthi ivideo ayikho i-podcast engashaya 2000, i-podcast shaya 2k views. Mahleni bafethu ngicela nibe fair nakimi. And khona omunye onongicela uphethe ngazi wayicula kodwa nomfazi omnyama. Asekho isidingo bafo songicela umuntu. Ngiyawafunda mina ama comment each and every day and bayazi abantu ngiyabaphendula. Ngishothi uyangithuka nami ngizokuthuka. Mawungiphendula futhi ubuze ngizokutshena angikwaziyo. Awu khona umfethu ovele mfethu usuku nosuku mangifaka ivideo sicela uphethe bani, angazi uphethe ba. Sicela uphethe ba. Ngiyayifunda mfethu, ngiyazi uyamcela uphethe. But into engiyibukela ama views bafethu, anginasi sport ngihlezi ngisho usuku nosuku. Yabo mangathiwa nginoxhaso. Hayi ke lapho ke usuku nosuku ngaphatha abaculi. Manje nami ngibuye ngishaya lo noxhaso. Because imali le engangicela i-donation, even nele clip le letangifaka lapha ngithi sicela donation engisayifaka le yanto ayisize ngalutho bafethu. Ngesiqamba manga. Yabona abantu ababadonate abekho ngisho more than 4. Kodwa yabo iPerfect TV yoshaya u28k manje u27k wama subscribers, but abekho na 4 abantu abacelayo. Imali esasayithola enkulu from ama donators 400 sengimkhohliwe ubhuti wayifaka imali wangisazi wathi ucela muphi artist. Ngamtshela ukuthi kuzokwenzeka but hayi kusasa, hayi noma yini.
ilokho nje bafethu, ngiyacela kodwa ukuthi ni awuthi abaculi abadala besisabalala sizobalanda but ngeke bande kakhulu kuthi qwa asikwazi ukubalanda njalo ekugcineni nathi singatholi lutho. Yabo labantu laba benza lo msebenzi wonke lo wanibona seyibahlanje sishuthe ebusuku kodwa yonke into iclean kanje. Kufuneka nami ngibanike imali yokugibela, kufuneka ngibanike imali yensipho, iy'ndleko sila eGoli sithenga ukudla everything. Ilapho bafethu but akekho umculo ozogcina engazile. Ngizobuyela back uMthandeni, ngiyazi mase lezi khathi abatholakali. Khuzani ubhizi igcwalisa esikesi i-CD lana konke kuningi la ngesikhathi esisodwa. Mhlawumbe even now uSminoff ngisazobuyela futhi again ngimbuze ukuthi usamile nezwini lakhe. Sometimes bafethu kuyenzeka abaculi lo mkhakha wethu lo ukuthi abantu abakakwazi bekuthathe ngaleyo ndlela. Mhlawumbe ethi ubufuna imali wayengakangazi mhlawumbe umkhaya yabo. Mhlawumbe one time goes on nawe usebonile naye mhlawumbe engagcina ungamangali umbona futhi esekhona. So bafethu bengifuna ukunibriefa ngalokho lo. Ngiyazi khona abaculi enilokhu nabacela kudala kodwa abafiki, abanye angibatholi bona. Osimomoza siyaphambana noSimomoza, umuntu futhi ongenankinga lo engikhuluma naye usuku nosuku. uJive uzoza, uScebo uzoza, uMthandeni uKhuzani bazoza, ngisazoba approacha futhi. uSminoff ufuna imali benobaba uShobeni ke angiyakazi indaba yabo, bafuna o5,000 shothi kufuneka beno 10,000. Mangaqhamuka isponsor yabo vele sisinika u15K sami sobashutha ma-right yazi. noSgwebo, uSgwebo wafuna imali naye, ngambuza ukuthi ufuna malini wangasho kodwa yena ufuna imali naye futhi uSgwebo. So yeah, bangama-artists bayasebenza phela, so angimangali mabethi bayasebenza kithi. Angazi noma yonke indaba bayifuna imali noma ingoba yimina. So bafethu bengifuna ukunibriefa ngalokho. Siyabonga, sicela support njalo amaciko nisazowaphatha futhi kakhulu and ziningi izinto ezizokwenzeka. Lo nyaka lo uzophela nobona umehluko ukuthi iPerfect TV iyakhula. Bafethu ethi nje lapha emakhaya niyazi nani, until next time. Perfect TV uShepard wamanqele ingovolo zazo lonke, imeya sengipromothiwa ngiselona ikhansela. Sinje until next time.